Kuze babe ihlandwe, suse babe onke amabala lakuyo. Siphe babe inhlitiyo yokuthanda, inhlitiyo babe yokubeketela, inhlitiyo Nkosi yokuthobeka, inhlitiyo babe yokukulalela wena, inhlitiyo yokwehla, inhlitiyo babe yokwesaba wena. Sendlule babe kutsandzeni live nekutsandza tintfo tetfu. Sandze wena wedvwa Nkulunkulu. Ngokuthi lohlabelela masinyane uyobonakala baba wethu. Uwe Nkosi lonesikhiya sekusiyisa la kumele siye khona. Simele babe thobeka phambi kwakho. Namanje babe mina ukhuluma. Hlala babe tindzebeni tenceku yakho. Khuluma inhlitiyo yakho Nkosi. Noma ngabe besifike babe tinhlitiyo tethu tinkhulu kanani. Sale wehlisa izwi lakho. Lelizabula babe phakathi enhlitiyweni liyidale kabusha. Sakhe babe siphume kulo mnyango singabaguqukile singafani babe nekungena kwethu netinto babe letinto lesishiye emuva singasabuyeli kuto. Siyakwethemba uNkulunkulu wethu ongcwele. Uyasathi babe kuswela kwethu nekugcina kwethu netinsizi babe lesikude naloko babe lokusenta singakhoni kuchubeka kuwe kususe babe usithwalele kona kuze babe sibe bantwana bakho wena ube yinkosi yethu siyaguca babe kuwe phindza babe utibonakalise empilweni yethu asifisi babe kukhonta ngetindzebe temlomo kube inhlitiyo yethu ikhashane nawe sifuna babe ukuthi ukhulume kithi sive bese senta izwi lakho chubeka nelibandla lakho babe ekuseni lowatithengela lona ngengati yakho akekho nakunye babe lowafaka sandla esikhwameni wathenga libandla kute babe nalongazama ukulithenga kati yakho yodwa nkosi lathi umhlebelela isoze yaphelelwa ngemandla siyabonga babe ekuseni egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Sangisho bazalwane ukuthi noma ngabe udlula kusiphi isimo lowendlula kuso mawungamsoli kuko. Jesus. Haleluya. Noma ngabe ukuphi unzima buni lobhekene nabo mawungamsoli uNkulunkulu. Kwakungasiyo impilo kaNkulunkulu. Haleluya. Kuthi ubhekane nalolo obhekene nakho. Haleluya. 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 Manje laba bazalwane ngifuna ngidlulise ekuseni before sichubeka sente konke. Kuthi kwakungasilo licebo laNkulunkulu ukuthi wedlule la wedlule khona manje. Haleluya. But bekuyi part and parcel yale journey lokuyo. Angathi noma niyangiva. Le ndlela lokumele wedlule kuyo. Haleluya. Uthi wena ubhekana nesimo lobhekene naso, there is no need uzusole uNkulunkulu. But indlela yakho yendlula lapho. Haleluya. Yena ukuplanele kahle. Luhle futhi neluhambo lwakho. Haleluya bazalwane. Kodwa la lwendlula khona akusiyo iplan yakhe. Kodwa i-part and parcel yendlela yakho. Haleluya. Haleluya. That's why iBhayibheli uNkulunkulu wethu sithembisa ekuveleni usikhombe ekuveleni. Ekusibiteni lindana sibiti. Asibitele ekugcineni. Haleluya bazalwane. Kuthi sendlula kuphi la mkhathini. He doesn't care. But yena ubitele ekugcineni. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ngalinye ilanga ubita abafundi bakhe. Uthi aswelele ngaphesheya. Akabatsheli ukuthi ndawudibana nani phakathi. Haleluya. Nelihambo lwenu lokuya ngaphesheya. Haleluya. Haleluya. But kunetinto letivumbukako. Uma tivumbuka, haleluya. Haleluya. Ungamblame yena lo lokubitile. Haleluya. Uma ubona ngathi betulu kwamandla akho, vele umvuse uthe ndoda e-ena akusahambi kahle. Jesus. Haleluya. Haleluya. Ngoba nakuvela info kunaleti nto letivuvukako. Lemimoya lebese iyavumbuka. Ithi nayivumbuka ikubisele back uthi kube ngongakholwanga bengeke kwenteke lokho. Haleluya bazalwane. But thulisa lemimoya. That's why simusa yena ukuthi akathulise lemimoya. Nendaba abambe isandla sakho kuphela. Ngoba nakabambe isandla sakho utowati ukuthi kukhona indoda lengibambile. Akunenzaba ukuthi ngedlula kuphi kunendoda lengibambile. Haleluya. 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 Ngiyacela bazalwane nanamuhla nivumele nivumele. Haleluya. Haleluya. Sikhulume ngelivi lababa uNkulunkulu namuhla. Ngilethe lokhu lekunako enhlitiyweni yami. LeNkulunkulu angithume kona. Haleluya. Ngikushiye kwelibandla lakhe. Haleluya. Amen. Haleluya. Jesus. Haleluya. Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Jesus. Hayi uthi ngiletha ngoba nami nginento kahle kuko. Haleluya bazalwane. Uletha ngoba nami nami ngoba lona liyahlaba. Haleluya. Liyasika hlangothi zombili. Haleluya bazalwane. Lihlaba lendlule. Haleluya inkemba lesika hlangothi zombili. Haleluya. Ngoba likhomba le liphinde likhombe le. Haleluya. Haleluya. Nami kulo njengoba abantu abeme phambi kwenu, nami ngilalele. Haleluya. Njengoba uhleti ulalele, nami ngilalele noma ngabe ngiyakhuluma but indaba ngilalele. Haleluya. Haleluya. Philip Philip bazalwane chapter 2 verse 5 siyogcina ku-8. Philip wesibili evesini lika 5. Yes, not chapter 5, evesini lika 5. Siqale ku-5 sofika ku-8. Lomunye ambambele Petro weqala. Petro weqala evesini lika 2. I mean Petro weqala chapter 5 verse 2. Yes. Petro, First Peter, First Peter chapter 5 verse 2. First Peter chapter 5 verse 2. Ngiphakamisela Amen. Esithabeni sizo lwami usizo usizo lwami luvela luvela yebo Jehova iphakamisela yena iphakamisela amehlo ami sizo lwami usizo lwami luvela kuye yebo kuye Jehova. Let us go to the knowledge. Basefilipi 2 verse 5. Yeah. Kutfobeka nekuphakanyiswa kwaKristu. Awube kini lowo mqondo lowawukuJesu Kristu. Lowathi anesimo saNkulunkulu. Wangete washo ukuthi kulingana naNkulunkulu kuyinto yokubongoshela. Kepha watidzela wathatha simo senceku. Waba ngumuntu njengathi. Wathi atholakale anjengemuntu ngesimo. Watitfoba walalela kwadzimate kwaba ngusekufeni. Yebo, ekufeni kwesiphambano. Yebo ekufeni kwesiphambano. Yebo ekufeni ufe njengeselelesi. Haleluya. Yebo, ekufeni, ekufeni kwelihlazo. Haleluya. First Peter. Petru wekuqala chapter 5 verse 2. Yebo sis. Yelusani umhlambi waNkulunkulu leniwuphethe. Hayi ngekucindzetelwa, kodwa ngenhlitiyo levumako, njengoba uNkulunkulu athanda ukuthi nende. Hayi ngekunaka inkokhelo nje, kodwa ngenshisekelo yekukhonta. Jesus. 3. Ningathendi emakhosi etikwalabo lenibaphethe. Kodwa nibe tibonelo letihle emhlambini lenwelusile. Ningabi ngemakhosi, ningateti makhosi. Kulabo labente njani? Lenibaphethe. Kodwa nibe njani? Nibe sibonelo. Haleluya. Haleluya. Amen. Ike Nkosi baba Ndlovu, cela baba usibeke emkhulekweni. uNkulunkulu uyaphila uhleli baba kwelesithathu wena uphethe amandla njengoba uNkulunkulu lonjengawe asimbonanga kusho njalo emhlabeni ukuthi kubo bonke bothixo akekho babe lonjengawe emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba wena wedwa uyinkosi leliyakubasinyane livu lakho lelinkulunkulu lethu selifunziwe dwala ake babothi lomgcwele unalo ithuba uthathe babe nasi isidlo sakho sibuyisele emva nkosi laba noma usidinga khona wena njengankulunkulu babe ngiyathandaza ukuthi leya lapho intsathu ngiyo lekumele babe yenele empilweni tethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha inceku yakho babe loyikhethile simangathi seyiphambi kwesidlo sakho nkosi hlala etindzebeni temlomo ekujuleni bakwethu longcwele kwenhlitiyo nkulunkulu wethu longcwele menda hlante konke babe lokutshalile kuye ukuze ibandla babe lilungisiswe ukuze mhla ubonakaliswa wena ulithole babe likulungele wena njengankulunkulu kuyakuba Baba wethu longcwele ngiyathandaza uNkulunkulu wethu lomhle ukuba ngalo mongcwele kaNkulunkulu namhla emini ngithumba yonke imimoya uNkulunkulu wethu longcwele lepleniwe babe plenelwe leservice egameni likaJesu uNkulunkulu wethu longcwele thatha indawo thatha icontrol uNkulunkulu wethu lomhle egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Hlala nami. Hlala nami. Hlala nami Jesu. Hlala nami. Hlala nami. Selisho. Oya wami. Oya wami. Wena. Wena. Hlala nami. Hlala nami. Hlala nami. Selisho. Awubekini lowo mqondo. Lo waze ukhona kuKristu Jesu. Haleluya. Haleluya. Awubekini loya mqondo. Lebenze ukhona basekuqaleni uKristu Jesu. Lo bathi yena noma inkosi. Haleluya bazalwane. Wavuma wehla. Wamukela simo sebunceku. Wamukela simo semuntu. Haleluya bazalwane. Wehla waba umuntu. Haleluya. Wathi nakafika emhlabeni waphila njengabo bonke abantu. Ngalokho inkosi. Waseva abantu ngalokho inkosi. Haleluya. Haleluya. Nanamuhla emini kunalowo nalowo mbiko uthi mawubekile lowo mqondo. Lebenza ukhona Kristu Jesu. Haleluya. Haleluya. Sihloko lenginaso bazalwane ngalesihleti engqondweni yami. Ngesithi tiphi tinceku letitawuseva inkosi. Haleluya. Baphi bazalwane labatawuseva inkosi? Haleluya. Ngoba sikhuluma nje bonke bazalwane sebafuna kuhlala babe ikhona naNkulunkulu. Bonke bazalwane sebafuna kuhlala la kuhleti khona uNkulunkulu. Then baphi labatawufuna kwehla bayoseva uNkulunkulu njengokwenjongo yaNkulunkulu. Hlala na Hlala nami, hlala nami Jesu. Selishonile. Kanti yini nceku? Kanti yini umuntu losevako? Kanti he bazalwane? Bebasivumile labasibili bathi nceku nceku nceku. Zange understand le njongo yaleli gama. Haleluya. Ngoba leli gama alinathakhi leli lithi nceku. Alide akusiso sikhundla kuba inceku bazalwane. Haleluya. Akusiso sikhundla kubitwa ngencekukazi. Haleluya bazalwane. Akusiso sikhundla kubitwa njenge ambassador. Haleluya uthi wena kuthiwa nguwe lokwatiwako ukuthi ungabe umthandazo. Akusiso sikhundla leso. Jesus. Bathi thina sivumela sabitwa ngetinceku, sabitwa ngebumoya bemthandazo, sathi sikhundla. Sakuthatha sakubeka emahlombe, saphila sathi hayi sesiseva injongo kaNkulunkulu. Kanti awukaba khona loya mqondo lebenze ukhona Kristu Jesu. Hlala nami Jesu. Hlala nami. Hlala nami. Shoniwe. Uma wena tisongilandzelele ligama lelithi servant lithi wehla la uhleti khona wehle kwamake mthiyane wathi uthi umistress wetiqu wehle uyoseva umuntu longanasiqu akuthathe akuyisele ushone khona akuyisele ushone khona ngoba awusevi yakho intsandvo but useva intsandvo yenkosi. Hlala nami. Hlala nami. Hlala nami Jesu. Ngaba inkinga, ngaba inkinga baba bami. Ngaba inkinga baba. Ngaba inkinga lenkulu. Kuthi ngiseva under mfundisi Mthiyane. Ngithole ngifuna kuhlala phezu kwathi mfundisi Mthiyane. Inkinga leyo le serious. Qobo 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 qobo. Haleluya. Haleluya. Ngoba ngale ndlela iBhayibheli lingakhona. Lisivetela lokho ukuthi the moment uzovuma uthi Jesu inkosi nemsindiso ekuphila kwakho. Haleluya. Uthatha leso sinqumo. Uthatha isinqumo sekuseva. Haleluya bazalwane. Uthatha isinqumo sekwendiswa noma ungafuni. Uthatha isinqumo sekwenta intsandvo yalomnye umuntu. Haleluya bazalwane. Uthatha isinqumo, haleluya bazalwane, sekuthi yenkosi ngiyakubona wena uhleti esihlalweni but angifuni kuhlala nawe la ukhona khona. Mina ngifuna kusebenza la ungiyisa khona, mina ngitshele. Haleluya, mina ngabe sengiyenda. Kwathi ngisho ndisho ukuthi Sathane nakuthiwa Sathane waba nepride. Akushiyo ukuthi waba nepride ukuthi ebazalwane Sathane wanda konke nalento abangisi wakwenda. Waba nepride ukuthi uNkulunkulu angeke athathe isinqumo angekho yena. Bathatha isinqumo esontweni mina bakangitsheli problem leyo. Ngine-pride sathane alahlela yona. Ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambona, wabona sathane aseta. Wambona sathane enhlitiyweni yakhe ukuthi sewuthini. Lithi lithi iBhayibheli sathane bekaphethe bo-ayina abayi-5. Yathi mina ngiyalakhela umbuso, mina ngiyadelela kwami, nami nginawo amandla, nami ngiyakhona ukushumayela, nami ngiyakhona abantu bami. Hey, that's a pride. Wahluleka wena njani? Wehla. Lithi iBhayibheli uma uyinceku, akuwele njani abantu abakhuluma inceku? Oh, kambe sithi inceku sonke sesikhonye bazalwane. Sithi inceku phela la sonke. Haleluya. Haleluya. Njengoba sithi inceku sona siphuma la, khomba kwethu kufuna kushumayele nabantu esidibana nabo. Uthi mina sengiyinceku. Then nawuphuma la ufuna wathi uthi nawuphuma sewumncane kubo bonke labantu abakhona la emhlabeni. Haleluya. Haleluya. Mina vele nguma ke mfundisi mina mina vele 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 mina vele mina vele bathini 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 i-intercessor mina ebandla vele vele ngaphandle kwami angeke kwenteke lutho. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ubhekile emhlabeni. Uyakubona ukuthi angeke kwenteke lutho. Uyakubuka ukuthi kambe nguweni losonemandla. Ngoba the moment usangeke kwenteke lutho ungekho wena, ngala moment amutshela uNkulunkulu useNkulunkulu, you cannot decide ingekho mina. Haleluya. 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 Ngalesikhathi wena njalo naNkulunkulu uyakulahlela emhlabeni. Uthi uma sathane ngamlahla ngamlahlela lokho, nalona ngamlahla ngimlahlele kona lokho. Jesu selishonile. Selishonile. Umoya wami. Umoya wami. Wena Jesu. Wena Msindisi. Hlala. Selishonile. Selishonile. Umbiko lomnyaka bazalwane ngizovusa tinceku. Leli tawufuna kusebenzela kuyo. Ithi ngubani lofuna kuba inceku? Ngubani lothi yena uyinceku? Ngubani lothi ufuna ukuthi mina Nkosi nami mina ngifuna kuba inceku? Haleluya. Haleluya. Ngoba ngivamise kusho bashumayela bashumayela bathi uNkulunkulu ufuna umlomo esikhaleni, uNkulunkulu yebo ufuna umlomo esikhaleni. Lona lenhlitiyo lekufuna kuba inceku. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lithi iBhayibheli ngalenye ilanga lomunye wabafundi, haleluya, sekamthenzile Jesu, sekayithethe imali, haleluya. Base afika amasotsha, lase lifika libutfo, lathi kuphi lo Jesu? Haleluya, haleluya. Ngoba uma unemoya wekusefa, uma unemoya webunceku, akubonakali ukuthi ngubani lo mkhulu. Hey bazalwane, ngibasho manje batomva kahle. Akubonakali ukuthi ngubani lo mkhulu la. Lithi bathola Jesu abhizi nebafundi bakhe. Wathi nakabhizi nebafundi bakhe, bafundi bakhe bekungathi ngibo labakhulu kunaye. Yena abhizi kumwela wehlenyuka asida abafundi bakhe, aseva abafundi bakhe. Then bamangala. laba ukuthi hawu kanti uphi lo muntu esimfunako ngoba lana sithola sigcila nje lesibhizi sehla sona le sibhizi sehla sona le naPetro ukhuluma kwakhe siyagijima soseva Petro naJohane uyakhuluma siyagijima siyakuJohane. Haleluya bazalwane. Kanti ngubani lo Jesu ngoba si-expecte umuntu esambona hleti esihlalweni lesikhulu sebukhosi. Haleluya. Amile aphakamile. Haleluya. Baze bashaye lesitulo sabo se-royal lesi lesi-royal so. Haleluya bazalwane. Lesigold so. Haleluya. Bathi sitamthola hleti lapho. Abathi uma thi wena shona le nawe shona le. Bathi bona bathola inceku. Lebhizi seva abantu. Lebhizi seva abantu. Haleluya. Ngabangani bakemthiyani lababuta abasikani noma kemthiyani wakhona nguphi? Akemthiyani wakhona ngilolo seva abantu. Ngilolo seva abantu. Haleluya. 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 Akusuyena lobonwa ngemali kodwa ngilolo seva abantu. Haleluya bazalwane. Ngoba lo lobonwa ngemali sewukulenye indzawo. Akasekho la ekuseveni inkosi. Haleluya, haleluya. Ithi ngalesikhathi bamfuna Jesu. Ithi baze babuta bathi uphi kanti uJesu? Uthi lona hayi. Iplan njengoba nginitshele lo. Uthi lela la ufike ngimgone. Ngimkhise nguye. Haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya. Kwathi angisho ukuthi ngathi naloku nalokwangana nje. Ngase kusilethela umkhokha ngoba kwehlisa leligobho lokuthi wena uyinceku. Haleluya bazalwane. Kwabethe kwehla lamandla ukuthi Jesu uyinceku. Lithi bafike bambamba kanti lizulu libhekile. Lithi labambamba lithi wabahlula bashaya ngathi babanekelwa ngathi babanekelwa ngumbani. Haleluya bazalwane. Bazupha bayowa lapho benze babuyela bathi bambamba bazupha bayowa lapha. Lithi ngalesikhathi kwenteka njalo. Haleluya bazalwane. Waze basho yena. Wavuma yena. Haleluya bazalwane. Uthi ngalesikhathi kwenteka njalo nomunye ebazalwane wathatha inkemba wajuba indlebe. Haleluya bazalwane. Lithi yavela inceku. Yathi no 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 no. Asilwi njalo thina. Hey asilwi thina nenyama nagazi. Thina sitele toseva umbuso kaNkulunkulu. Ngakho ke asilwi njalo thatha inkemba yakho ibisele. Haleluya bazalwane. Lithi ngalesikhathi amangala ngoba bazalwane uma uyinceku kunetilo lokhona kutithatha noma ngathi wasethi ibhidlike kangakanani uthathe utibisele. Haleluya bazalwane. Ibiyele. Haleluya bazalwane. Ngoba kubuhlungu ukududulwa ngumuntu longasuke inceku. Ngoba noma afikile akudududa. Haleluya bazalwane. Ufe uyafana nje. Ngathi ufike nje ngathi utobanga umlilo. Haleluya bazalwane. Bathi labathiwe ngathi utothela sawude esilonzeni. Nakawuphuma nje. Haleluya. Uva lokunye ebuhlungu ngathi nakufike inceku. Haleluya bazalwane. Sinayifikile. Kube nguwe lova ukuthi hayi man. Ngibavile bonke bakhuluma. Ngibavile bonke basho. Bawaveta amagama. Bawaveta ukuthi kunjani njani njani. Bathi ngiyanela kufika le nceku. Ngawuva umehluko empilweni. Haleluya. Haleluya. Siyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Ngoba nemphetho ngathi umphetho wengubo yenceku uyasebenza. Lethu umphetho wengubo yenceku uyasebenza. Angisho levo sakho lababuyise ngayo mina. Ngisho mina umphetho wengubo wenceku. Haleluya bazalwane. Haleluya. Angisho lamafutha labakunikete wona. Ngisho lo mphetho wengubo yenceku. Haleluya. Kwakho kunye nje kuthi uphuqume uphendle isicuku. Haleluya. Phendla isicuku. Bathi angeke ufike kuloya. Akabambe abantu lahamba nabo. Bakhulu abantu abahamba nabo. Banetimoto lesitulo. Phendla sigugu. Phendla sigugu. Ngithi ubamba umphetho. Haleluya bazalwane. Umphetho. Utobona wena umehluko empilweni yakho. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Sengiyakholwa. Futhi ngiyazi Masoze ifa. Sengiyakholwa. Futhi ngiyazi impilo yami ayisoze Hallelujah. Awufunze number 8 khona lapho kuPhilip Philip knowledge. 2 verse 8. Yeah. Watithoba walalela kwate kwaba ngusekufeni, yebo, ekufeni kwesiphambano. Watithoba. Hallelujah. Wena njani? Walalela. Hallelujah bazalwane. Waze kwaba kuphi? Sekufeni. Then uma bekungimi nawe bekungagcinwa nje ukuthi kwaze kwaba sekufeni. But liyaqhubeka lona lithi ekufeni lokunjani? Kwesiphambano. Hallelujah. Ekufeni kwesiphambano. Kukhona lenye lihumusho lengilifundzile lithi ekufeni kweselelesi, ekufeni kwesigebengu. Haleluya. Kungathi kwakufa sigebengu. Amagama sigwebo sakhe salingana nesigwebo semuntu lobulele, semuntu lorebhako, semuntu lontshontshakho, semuntu lohijackakho. Ungacabanga bonke ebugebengu lobukhona. Wafa kufa lo mnjalo. Haleluya. Haleluya. Jesus. Haleluya. Jesus. Ufa kufa lo mnjalo phambi kwebantu basemhlabeni. Kanti lizulu kufa kwakhe lirecognize njengekufa kwemuntu wasebukhosini. Hey. Haleluya. Lithatha njengekufa kwemuntu wasebukhosini. Haleluya. Haleluya. Lala kufike khona engqondweni yami la ukuthi kunekufa bazalwane labangafuni ukufa. Haleluya bazalwane. Kufa kwehlazo. Haleluya. Uthi ke nakufika timo babemlangeni. Babaleka abazalwane ekholweni. Babalekiswa ubufakazi babo. Kuthi itolo ukuthi bafakazile. Bathi noma inhlupheko, noma kulapha, noma kuhambase, mina ngeke ngisuke kuwe Jesu. Kathi nathi fika leto timo. Batithola bahlazekile, hey bazalwane. Batithola kungasasiba bazalwane labasindisiwe. Batithola bangasasiba labazalwane labathi uNkulunkulu. Labafakaze into. Bathi bazalwane batangibuka kabi. Haleluya bazalwane. Amen. Angifuni kufa njengomuntu longakakholwa. Haleluya bazalwane. Haleluya babaleka. Jesus. Bathi bafuna kufa, kufa lokahle, labantu abanqoma khona kahle kahle. Hey angathi mama ngivakala. Uyathi ubalekele kufa lokahle. Ugijimele ekufeni longasiko kahle. Nedi ngoba ucabanga ukuthi abantu basemhlabeni banazi ukufe kahle. Nedi ngoba bathethe bakungoba sine high blood pressure odokotela. Watithola ungakakholwa kahle. Watithola into takuthi ngasahambi kahle ekholweni. Wathi msine bensine ngisindisiwe. Bazalwane bensine mina ngilathi iphilisi. Mina bazalwane bensine bensine uyabona sibensine bensithe. Haleluya. Then wabe uyabaleka. Wathi angeke ngisaye kamthiyeni ngoba vele. Uyabona? Vele. Uyabona lapha. Lapha eJerusalema lapha kungcono. Ngoba khona abantu abantu ngoba ngathi ukuthi ngibuya kaMthiyane. Batawufika futhi banginike nesikhundla nyana. Uyabona? Then ngishumayele nginathe letinto tami ngitendele kahle. Haleluya bazalwane. Ngitendele tinto tami kanti nayitolo besingakasho bakaMthiyane bebangakasho ukuthi wena unganathi liphilisi. Nguwe lothi decide uva amandla ukuthi angisanathi liphilisi. Haleluya bazalwane. Kodwa ngenxa yemfakazi ngoba ubufakazi buyamelana phambili. Fika kume phambili ukuthi wena itolo bowuthinte wena. Asengibone namuhla ukuthi njengoba dokotela athi ngoba dokotela ayikhuluma intando njengokusho kwabasebantu basemhlabeni. Avele dokotela athi hayi wena ngoba sewufile wena high blood pressure. Noma ungenayo. Sinathi abantu abantu abanatha amaphilisi ma-ARVs bangenayo i-HIV. Lethi ngoba bathestwe abantu abangakwati ukutesta. Ngoba bakhulu abantu abangakwati ukutesta. Babanikele i-rapid test lo muntu uyafika athi fikela utifundzele i-VCT yakhe nakafika lapha wamna usengathi usi-negative yini positive yini uthi baba ngoba le line linye wathi yena ukuthi hhayi i-positive i-positive leyo haleluya ngoba nathuma line hhayi bathi negative usengathi lutho lo muntu haleluya kanti labona bama-rapid test kunema-mistake wabo na haleluya haleluya ebawanatha abantu maphilisi bathi wena-h i v positive bawanatha abantu maphilisi Aqhubeka umntwana kadokotela sibotshele ngubani uthi une-HIV positive. Kwase bamtshela umuntu omunye ukuthi hayi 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 kunenkinga. Wathi wena impilo yakho soyente njani? Sowuqalile kuyi-crab ngoba i-crab ukucrabheka kwempilo kuqala enhlitweni. Nala engqondweni yakho. That's why lithi iBhayibheli akwenzeki ukuthi umuntu amthokozise uNkulunkulu angenalo lithemba. Asikwati kumthokozisa uNkulunkulu singenalo lithemba. Ngoba lithemba ngilo lelitakwenda ukuthi useve uNkulunkulu noma ngabe simo singavumi. Lithemba lelo. Thina nto hayi attendance make. Hayi akwendi akendi ukuthi uNkulunkulu ajabule ukuthi wena attend every Sunday. Eh eh. Wa attend every Sunday as long enalo lithemba. uNkulunkulu awusingilutho. Awumjabulisi uNkulunkulu. So njalo lokho. Hallelujah. Ngisekutheni ke bazalwane bazalwane bafe babalekela babaleka basuka ekuphileni kwabo babaleka la kumele bafe babambe khona uNkulunkulu khona haleluya bazalwane babambe khona timbondvo te-altare babaleka babalekela etindzaweni leti-wrong bacabanga ukuthi batawufa kahle kanti ezulwini akurecognize loko kufa Haleluya. Haleluya. Amen. That's why sinolisa iBhayibheli Jesu nakafa bonke wafa likufa kwehlazo ungasakasingi lutho kanti lizulu liyati ukuthi lokufa lokhu kusho ukuthi uyinkosi lokufa lokhu kusho ukuthi eh bazalwane kusho ukuthi unemalungelo une-authority ezulwini une-authority nasemhlabeni nangaphansi kwelandle Haleluya. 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 Yebo, yebo, yebo. Ake ngixolise sengikhulumile bazalwane, sengikhulumile. Ngikhulumile, ngixolise sengikhulumile. Sengikhulumile. Uthi ase sifunde Petro Petro 2. Hey. Jesus, Jesus, Jesus. Yelusani umhlambi waNkulunkulu leniwuphethe. Yelusani umhlambi waNkulunkulu leni lenjani? Leniwuphethe. Leniwuphethe. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli ngalinye ilanga kunalomfana lomncane lo lokunguDavide haleluya usekweluseni haleluya usekweluseni nje Davide uma silandzelela umlando kahle kahle ekhaya kubo bekangathandwa haleluya bazalwane nababa wakhe bangamthandza thandzi kahle haleluya bazalwane Hallelujah. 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 Jesus. That's why uma silandzelela kahle nale nale nala nalaba kwakhe bekamthumela khona utholusela khona timvu kumbe imfuyo yakhe bekamthumela lathi khona ukuthi kunetilwane tingahle timbambe timdle timqedze. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. But enhlitweni yaDavide baba emlangeni wakuhleti inhlitiyo yekuba sisebenzi. Hallelujah yahleti inhlitiyo yekuba sigcila. Yakuhleti inhlitiyo yokuba iservant kaNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Lithi ngalesikhathi bamthumela hallelujah ukuthi aye lekwaluseni. Lithi babukwadlelo balibona ukuthi leli linemabhele. Bamthumela khona. Lithi wafike welusa. Eh lithi lusa mhlambi Jesus. Yelusani njani? Njani? Kahle. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba make kune kunesikhathi la hallelujah uthunyelwa khona uthunyelwa ngamasibongo haleluya uthi hayi namhlanje otilusela ngala hayi ngoba bafuna ukuthi otilusela kahle khona kodwa ngoba kune uqhishiwe ukuthi ufuna ubulawe khona haleluya bazalwane lithi nabamthumele lo mfana wahamba wafika welusa lithi nakelusile laqhamuka libhele haleluya lifuna kwenta njani belifuna kudlayela belifuna kudla tini timvu yena bazalwane yena njengemelusi haleluya yena njengemelusi akazange abalekisa timvu kuthi balekani timvu wabalekisa timvu wathi beke emva kwakhe waba nguye lokubhekana nani nelibheke ngalesikhathi a-aplaya le ngqondo yokuba ngumelusi lolusa timvu kahle lolusa umhlambi kahle uNkulunkulu ngoba sekabhekene nesitha waphakamisa amandla wathi nakaphakamisa amandla walibamba libhere walihlephu haleluya kanjalo netikwelibhubesi haleluya wena njalo uNkulunkulu waphakamisa amandla ngoba ngimelusi lokahle wena njani wahlephula haleluya lizulu lambona ukuthi lona ngumelusi lomuhle lo lona ngumelusi lokahle lithi wabenza liyamkhuphula eh bazalwane lamkhuphula lithi hey hamba olusa Israel wami ngoba la kakhona khona kuyafiwa haleluya bazalwane haleluya njengoba kufiwa la khona khona lo muntu lengimbekile ukuthi abe inkosi sowufinyelele ekubeni ukuthi abe neluvalo akasakhona akasakhoni ukubana netitha Wakamkumela usilomncane. Kamkumela usilomncane. Wena ne Comes in like a flood. Spirit of The Spirit of the Lord raises the standard against him. Hallelujah. Hallelujah. Lisinakafika lifika loba he bazalwane lobabe umthume kudla but kule message lamniketa yona le yamniketa Davide irresponsibility yathi ubone bafowenu ukuthi bakahle na ubone bafowenu ukuthi bakahle na haleluya that is a responsibility ngalamanye amagama injongo akusasiko lokudla hey injongo yokuyobuka ukuthi bafowenu bakahle na ngalamagama ubuke timvu tami kuthi tikahle na ubuke bazalwane bami kuthi baphile kahle na ubuke libandla lami kuthi le lingimseva kahle na uNkulunkulu Thina kafika wabona wasina kafika sitha sa raise standard nesitha sasina raise standard sister David wamangala wathi khona umuntu longathuka haleluya bazalwane sive saNkulunkulu neba lesive saNkulunkulu sithule kube sinenkosi leniketwe amandla Ah, Jesus. He is the Lord who holds our hand. hands, under the shadow of his wings, we are safe. Haleluya. Lithi wahamba wathi nakabuta abafowabo uthi hey kwentekani la bathi hayi wena thula sowuqalile bamphiphitha ngato tonke tindlela e, inceku ayipheli mandla noma bangayiphiphitha kangakanani noma bangathi hey wena sowufuna kutenta wena hey sowuqalile ngale nto yakho yensindiso hey uyaphikelela ngoba wena ufuna kubona impi kaNkulunkulu inqobile. Wahamba wahamba wabuta wabuta waze wafinyelela nto kwenkosi. Siyowenelwa ntoni umuntu loyo ngoba haleluya nangu umfana nangu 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 lo ebazalwane lo wakholwa ukuthi yena ungumfana nguye lo ngumfana haleluya uyowentelwa ntoni umuntu loyo ncoba nangu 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 umfana nangu Usebenza ibandla laNkulunkulu. Ithi yathi inkosi. Yamniketa umfati, ngoba icabanga ebafati. Yamniketa umfati. Haleluya. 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 Kanti izulu lenta i-appointment. Haleluya. Appointment ukuthi mfana uyangena manje tukwesikhundla kumbe uyangena tukebukhosi noma ingadi yakho i-bloodline yakho beyingekho ebukhosini haleluya kodwa ngoba uNkulunkulu sokhulumile ungena la kungangenwa khona sangena lapho kuthiwa akunge awuphumi saphuma lapho saphuma lapho kuthiwa awuphume awuphunywa Ebazalwane uNkulunkulu alayina tintfo atibeke into order order lokhu bengekho right akushift lokhu bengekho right akushift hlale kahle haleluya bazalwane athi hayi lokhu nalokhu nalokhu eh nalokhu akuhlali kahle kuguqule kancane kuhlale kahle haleluya wathi nakakuhlalisa kahle lona umniketha akamniketha ucabanga ukuthi hayi njengoba amniketha eh hayi naye sho uyalinga nje umfanyana uyalinga nje uyalinga nje uyalinga haleluya kanti inkosi seyikhulumile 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 ngoba nalo lenhlitiyo yokuseva nalo lenhlitiyo yokuba inceko nasekhulumile inkosi kude lutho akuphikisa dasilimetha ukuthi ubukeke phansi kangakanani uma seyikhulumile inkosi kude lutho akuphikisa haleluya kude lutho akuphikisa ngoba singena la kuthiwa khona ngeke singene khona ngeke siphume la kuthiwa khona ngeke uphume la haleluya bazalwane lithole wena enjani uphumile phumile phumile silusani mhlawumbe wami kahle haleluya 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 nalithi lusana umhlambi wami kahle khona la ngithanda khona la ngithanda khona manje uma sikhuluma ngemhlambi loluswa kahle haleluya ngoba kukahle abazalwane kulusa abantu labakhulumayo bakhulusa abantu haleluya labanengqondo labakhona ukucabanga haleluya uthi nakuthiwa lusana umhlambi wami kahle lokufika kwakuhlokho empilweni enhlitiyweni yami ukuthi um kungathi uma uluswa kahle nalo mhlambi nalo mhlambi ufuna u-understande kumbe ufuna ulungise timvu time kahle ngoba kulo mhlambi lokhonako kucabanga haleluya bazalwane haleluya ngoba esinemhlambi longacabangi haleluya haleluya besivamise thina ukuthi inkomo lehluphako ngiyo lethiwa kayihlatshwa kuqalwa ngayo ekhaya haleluya why ngoba iyatiwa ukuthi vele iyahlupha haleluya iyazupha sibaya 1 2 3 iyazupha sibaya iyathi lithi hlabana etinye tinkomo esibayeni haleluya ngawo kungafika abantu bathi sifuna inkomo sicela ngazo na na haleluya haleluya asathi wena ngoba ungumzalwane uthi sizoqala ngawesithini siqala ngawesithini manje Sokumele sinasithi hayi baluqhubekele sithi angasangahamba. Sifuna lo mhlambi locabangayo. Haleluya. Lothathwa eh kushonwa le. Nawo wathi ukuthi hey lo muntu lo utele kutoseva mina. Lo utele kutoseva mina. Jesus. Ithi lenye ilanga inceku la ithi noma ngabe ude i-airtime faka call back. Yeah. Faka call back. Uthi ndofona mina. Umuntu onenhlitiyo yani ekuseni. Ndofona mina. Enofuna kutakimi noma ngiyakuwe. Haleluya. Uthi kodwa ngiyavolontiya ukuthi mina kube ngimi lota kuwe. Jesus. Ngokuthi okala la kupetrol wami, eh airtime yami, eh yini yami. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Khuluma mina. Hayi azona eh ningasho ukuthi babemthanda umthumbi la. Angithumi lutho bazalwane. Mina ngikhuluma lokhu la. Lokhu la akusiyo futhi into bayitolo kumbe banamuhla. Into bazalwane ehlede enhlitiyweni yami sengimala. Haleluya bazalwane. Hallelujah. Sibaningi sibazalwane sikhulumile sase sithi nceku safisa kuseva sakhona safisa kwenta konke but asikwati kuseva. Haleluya bazalwane. Asikwati kwenta kahle phambi kwebandla laNkulunkulu. Leli gama labasibite ngalo asikali understand salivumela langena langenisisa. Haleluya bazalwane. Kanti asilati meaning yalo ukuthi lisho ukuthini. Haleluya bazalwane. Kaningi bazalwane abantu bazalwane ba uva umzalwane ngathi sokuqhubile uva umzalwane ngathi soyakuhlupha soyakufostela. Haleluya bazalwane. Khulumela mina nami ngathi nami ngibita kanje khulumela nami. Bekhulumana nami angithi. Uva ngathi umzalwane soyakuhlupha unenhlito hayi bazalwane. Inkosi beyala yala nanami. Haleluya. Haleluya. Jesus. Akuhlupheke sine. Akuhlupheke laba labathi bathini? Bathi nceku. Kanjalo nawo na uphuma la ngaphandle lo lamphakathi akuhlupheka wena. Ngathi uma khona futhi ngiyathandaza ukuthi na uphuma nje ngaphela nangasakade ngicela Saudi kayi-10 noma naye Saudi ekhaya. Likuprepare likuprepare kuba nenhlitiyo yokuba inceku. Aphume ekuseni atocela Saudi. Emini atocela Saudi. Nakuhamba atocela Saudi. Nakusasa kube njalo ngiyathandaza ukuthi kube njalo. Nawuphuma nje. Ungabanga lo muntu awungena ekhaya lakho atocela uthunye ngini. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngakwathi nceku. Baza sifuna kuseva le injongo kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Awusafa akangathi kahle. Akangathi kahle. Safa bazalwane akangathi kahle. Akangathi kahle. Yebo uyofela kwakwathi kahle. Unani? Hallelujah. Hayi sengikhulumela bazalwane angithethi. Kodwa angikwazi ukuthetha ke mina. Kulo mloyo nje. Ngidabantu omangala abantu abajesu bengithetha nami. Bantu omangala silompela akakwazi ukuthetha. Futhi knowledge. Qhubeka sisi wami. Yelusani umhlambi waNkulunkulu leniwuphethe, hayi ngekucindzetelwa, kodwa ngenhlitiyo levumako, njengoba uNkulunkulu athanda ukuthi nende. Hayi Inhlitiyo levumako njengoba uNkulunkulu enta njani? Athanda. uNkulunkulu uyathanda ukuthi wena uphe. Hey, uNkulunkulu uyathanda ukuthi wena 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 uthandze lo munye. Ngengani noma ungamthandi yena uNkulunkulu uyathanda. Noma ungamzonda uNkulunkulu uyathanda ukuthi umthande. Hallelujah. uNkulunkulu uyathanda ukuthi hey yekela kuloya uNkulunkulu uyakuthanda lokho. So angasho uselo wena. Ngithi uNkulunkulu wena njani uyakuthanda lokho. Jesus. uNkulunkulu uyathanda ukuthi uxolise noma ungakoni uNkulunkulu uyakuthanda. Hallelujah. Uyakuthanda lokho. Jesus. Uyathi ukuthi ubani wakuqala vele wakuqala yebo. Ah futhi leyo ngeke sikhulume le. Ngeke sikhuluma le xolelana. Le forgiveness ngavela omnye afakaza ngayo la nini. Le forgiveness imali. emathuna. Mathuna. Mathuna. Lawa mathuna futhi angathi ke laba laba abanemathuna bayawacenza ke labo ke bazalwana abawacenzi abawacenzi nekwacenza ke abawacenzi lamathuna abo lawo labanawo lawo lawo ngingaxolelani ngoba labanye phela kuncono noma mama wakho sewufile bayakhona labanye ngaphandle ocenza emathuneni ayi bangacela iqolo noma bawafa uma wakho njani njani but abazalwane emathuneni abazalwane bacele futhi bakahle bayathi ukuthi vele awuyile basemathuneni bathi vele libhayibheli lamvumela kini nasemathuneni cenza hlobisa hlobisa haleluya akufuni wena kufuna inkosi Jesus. Haleluya. Qhubeka knowledge siqedzele lapho sesiyaqeda sisi. Sesiyaqeda. Hayi ngekunaka inkokhelo nje kodwa ngenshisekelo yekukhonta. Hayi. Haleluya qeda. Haleluya qeda. Le ma benefit. Usita abantu abantu benefit yini? Yaqedzana le. Hayi ngiyambona manje. Makamsidi yabo njengoba ngaba phela usho ukuthi angangenela enkingeni njengoba into khona umkhipha tokusola ukusita lokwalo ofuna kona kuye. Usho njalo nje. Angena enkingeni into khona umsita wena lokwalo ofuna kuye. Inhlitiyo yekufuna wenda. Hayi u-expect inzuzo lithi leli ekugcina lelakami nge-knowledge lana kusafuna umuntu ke la knowledge lithi don't be bossy to those people who are in your care but set an, ex set an example for them haleluya ungabi bossy ungabi angathi labo boss labadzala abakhabu sesikhabu laba bekhathi bakhendla laba uthi nakangena emsebenzini vele fanele imsamo abangena ngena nakuthiwa nje hambe e-ofisini lakhe nawo ushaya kani umqosha nomyonda haleluya lithi ningabi boss Ningabi labantu abafuna ukuba ngathi netikhundla lelikhulu. Haleluya. Ningabi labantu labatawutitshela ukuthi mina vele akumuntu akedi kimi. Seniyakhumbula ngale ukuthi sitshele umuntu i-seven umuntu onjani angithi. I-seven kulo muntu uthi noma ngabe leliswane lela likhona ukugijima liye kubi. Liyoripota i-problem yakhe. Haleluya. Sisebenzi leso. Haleluya. Then uma lithi ningabi boss but nibe sibonelo. Haleluya bazalwane. Nibeke sibonelo kubo. Uthi na ungabe sowukhulile kumbe nangabe sowufuna kuphatha. Haleluya bazalwane. Nangabe sowufuna kuba inceku yini into lofuna kutende. Haleluya bazalwane. Haleluya. Yini into futhi lofuna utibuke njengomuntu lofuna kuba inceku. Haleluya. Haleluya. Ngilasi sikhona. Haleluya. Haleluya. Letiso nalindana uyakhona ukuthi akubonisa kuba inceku lokho uthi hey libandla laNkulunkulu kungathi luza ishape uma singalinda so haleluya ngoba uNkulunkulu uyakhuluma ngemfana lomncane haleluya wakhuluma ngaSamuel kuEli haleluya bazalwane haleluya kube bekangenayo leyo nhliziyo haleluya Eli haleluya bazalwane kube naSamuel wasakuthi he ngiye ku-eli eli lolo lwangeneki but ngoba eli bayenenhlitiyo yekuba inceku haleluya bazalwane wakhona samuel ukuthi noma mncane kangakanani agijimele kuye haleluya afike amnikete ini i-direction haleluya nokuba beva Ngiwanyathela lapho ngihamba ngiyangidlela angiwanaki uJesu wami Ngoba yena uzopholisa amanxeba nokuba meva nokuba meva ngiwanyathela lapho ngihamba ngiyangidlela angiwanaki uJesu wami wapholisa uzopholisa amanxeba ami. Siyasukuma thina sonke. Uligugu la Uligugu lami, gugu lami uligugu lami, uligugu lami. Gugu lami uligugu uligugu Siyothandaza bazalwane, siyothandaza. Sicela ukuthandazela kulo mtiso. Lena ayisiye abantu abangakholwa. Sibantu abangakafakazi. Andiyelena abantu abafakazi. Lokhu kumele nje balendele bayalele introspection. Ukuthi lolu hambo lwami na Jesu ngiseve kahle yini njengenceku ngiseva injongo kaNkulunkulu. Haleluya. Noma uthintena kufika lameva ngabe sekunakameva nganakekela le njongo yalomuntu longibitile kuthi ngiyoseva injongo yakhe ngoba lithi lomhlabele nguye loligugu lethu. Haleluya bazalwane, nguye kuphela ligugu lethu. So yena nguye futhi lokwathi kupholisa amanyevu. Haleluya. Lohlangabetana nawo lapho uncekwini. Hey, lapho uncekwini la endlini ngalamagama tiso sikhuluma nemuntu lokholiwe lomatiko Jesu lofakaza ngaJesu lo nangabe uyashumayela shumayela ngaJesu every day, nangabe uyafakaza fakaza ngaJesu every day, nangabe uyathandaza thandaza ngaJesu every day. Haleluya bazalwane. Kodwa sikhuluma nje nedi ngale njongo ukuthi useve kahle na njenge nceku. Hey, hey Vanessa, njenge nceku. Nangabokho. Nangabokho. Mina nje ngikhona wecala. Thi Nkosi. Mina ngibona wami ungakhuluma wena mina ngibona wami maphutha. Bona wami maphutha. Ngoba kunye nomatiko nalengufisa. Ufuna ukuthi ekugcineni kwakho konke bathi welcome home. Nceku lenhle lethembekile. Leyende kahle emhlabeni. Lamaphutha labeke benzendeka bekungasuwe. Ngisitela ngiqala indlela nongiqala kushumayela ngisitela ungamsoli uNkulunkulu kuyo yonke le jeni lowendlule kuyo bekungasuwe futhi bekungasuye uNkulunkulu. Haleluya. Bathi bekumlolo hambo beluhamba lapho. Why ngoba kufunakala umuntu otafuna amandla kamoya engcwele. Asimoya noma kuyenyukela ngifuna kuhamba nawe. Sokhona lokho kepha Thank you, Jesus. The power. The power. Uke uke etiso uke wamthuka umuntu ungakacabangi wathuka somthukile wathi khutha muva kodwa kodwa lo mlomo bemfakazile ngawo. Jesus. Bengasuku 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 kodwa kulesivunguvungu lwesivunguvungu odibane naso la endleleni wathi thuka sowukhulumile wathi thuka sowugwedlena wakho mandla. Jesus. Kanti ewakho mandla akasebenzi emandla akho akasebenzi uyawadzinga lamandla ale ndoda letakubamba ngesandla ukuze ufike lapha. Wonderful Jesus, wonderful Jesus. Bandla, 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 bandla. Thank you, Jesus. Siyabonga bazalwane, siyabonga bazalwane. Oh, thank you, Jesus. Siyakunkulunkulu bazalwane lothatha lonke tono. Siyakunkulunkulu bazalwane lothatha inkosi bengakaqondi. Kunetinto letenzakala automatically ngenxa yemoya ngemimoya ngemandla emimoya. Ngoba nayo inemandla. Ithi nayithunyelwa kuwe iqhamuke kungathi bazalwane uma kuthiwa yathatha i-speed fire ngale speed lesihambako. Haleluya bazalwane. Ithi nayedlula ithi fi ikushiye tiso kumamela. Uthi le nto lebiyikhulumile nje ikhulume ngimi. Jesus. Jesus. Abanye bakholwa bathi esesilimele sesilimele sesilimele. Yebo siyathi ukuthi vele kuyalinyana. But bengasuke naye belokulimatile. NaNkulunkulu futhi bekungasuki. But singabantu labatawuseva Nkulunkulu. Oh, Babe Jesus. Jesus. Tutheleze. The power. It is the The power. Awube kini lo mqondo. Jesus. Kunento Jesu layenda nakehle ezulwini ehle emhlabeni. Uma ufunda incwadi ya 2 Corinthians chapter number 8 verse lika 9 uthi niyawati umusa kaNkulunkulu ukuthi bowungakanani. Wathi noma a rich wathatha buphuya bakhe bethu wasinika burich bakhe. Ukuze thina siqebe. Sesikholiwe uJesu. Lelinye ilanga Jesu uhamba nabafundi bakhe bodlala iphasika. Lithi wabadlalisa phansi wabagezisa tinyawo. Uma fika kuPetro uthi Nkosi ngeke wageza tinyawo todwa kodwa netandla nenhloko nelikhanda. Uthi Jesu kuPetro lokhu lengikwendako awukwati kodwa utakuqonza emva kwalokho. Lo mqondo laba uJesu udzingeka ukuthi ube kithi namuhla. Sibe tinceku netincekukati. Ungiyo yini incekukati uyiko yini inceku na? Funa nje lo mbuto. Sowufakazile ukuthi ngiyakholwa. Kunalomunye lombonile ashoda ngalokuthinta unako uthi wena ngeke ngimnike ngifuna ngiqale ngilungise lokwakami. Ingcekwa yeni njalo. Iyakulungisa noma kungakalungi kwayo. Msebenzi wencekukati nenceku. Uma usele ngeliphutha ngicela ungasali. Uthi Nkosi ngiyafuna kuba yi-servant. Bayadidana Jesu ukhuluma amagama uthi sengiyahamba ngekhaya. Bantu basemhlabeni bathi mabafundi baJesu bathi ngibani lotaba mkhulu. Uthi Jesu loyo lotoba inceku nguye lotaba mkhulu. Uma ukhona bajoyini funa kuthandaza. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself, humble yourself by the side of the Lord. Yeah, he shall lift you up. Angikhulumi ngalati wetincekukati sebagqoka nemahili bashayele etulu bangibo-mistress bangibonesi bangikokonke uma buka uthi ngeke ngenda lokho mina ngiyabathanda bonesi bonesi bathi noma ngabe kuphihlike kangakanani ehle afike nese bathi noma ngabe kubole kangakanani bese bafike baneze kulo mqondo loyo lodingeka tuwe emakholwa kuleti nsuku lesiphila kuyo unawo yini lo mqondo waKristu na bazalwane Jesu uyabuya asabuya Jesu sidzinga abantu labataba nalo mqondo waKristu uNkulunkulu bazalwane endvulo ukhuluma ngaNoah uthi akwakhe umkhumbi bantu bashaya indiva bathi ngeke salelele lelikhehle leligugile uthi uNkulunkulu ngiyababhubhisa abantu naye impela uyababhubhisa uyabuya kule generation after Noah uthi uNkulunkulu ngitawuthumela tinceku tibafundise livi lami tiyafundzisa tinceku bantu solo tinhloko tiqinile ugcina wena lento lekhulunywa uNkulunkulu namuhla uyamkhanetha uyatikhanetha uNkulunkulu noma ngalamanye amagama uyatinciphisa utenta ukuthi naye atalwe njengebantu bonke ukuze kuthi nakaqala Jesu akhuluma inkulumo yakhe wonke umuntu akhone kumlalela ngoba kube wehla ezulwini bebangeke abantu bamuve batathi vele unebungcwele baNkulunkulu ngeke simuve kodwa watalwa njengawe wathi sekatelwe wenta konke lokwentiwa abantwana kodwa injongo yaNkulunkulu bekungukuthi akulanze nawe ukube nalomqondo lobekana Jesu Singabantu labathatha inkosi ngisehluleki nami ngiphambi kwabo. Kusithe nakufika lesikhathi ngatshela umkami athi umkami dilita lokho ligarashi ungasakwakhe. Ngathi angeke ngikudilite lolu garashi esitandeni sami. Ngayiqinisa inhloko. Kodwa kufika isikhathi la ngithi khona ngiyafisa ukuthi labazalwane ngikhulume nabo. Ngasina sesiyababingelela labanye ngababona ukuthi baresponda kahle ngenxa yekwehla ngoba sisakhulumisana bekunempi njengoba ngifakazile kude impi namuhla ngiyalakha ligarashi lami kamnanzi. Ngoba ngivumile kwehla kuze babone Kristu. Siphakamisa tandla sibalemele. Siyabonga baba wethu longwele egameni lika Jesu. Siyabonga moyingwele kaNkulunkulu ngithi laba babe siphambi kwakho siphakamise intandla. Hey moyingwele kaNkulunkulu sifuna babe kuthatha umqondo. Lo uthi kwendvodzana Jesu Kristu inkosi lenemandla lebuya itawuhlulela umhlaba. Yes siyehla moyingwele kaNkulunkulu. Siyehla themba laphakathe siyehla langa lokulunga mpandze kaDavide. Sitakwe babe siyavuma silungisise tingqondo tethu siguqule emongcwele kaNkulunkulu sifane naJesu lo wayethobileyo noma Nkosi bamyise ekufeni solathobile bekangathi bita tingelosi bekangababita boMikhayeli baloyimpi kodwa moyongcwele kaNkulunkulu wehla ngoba injongo yakho bowutotala thine kuthi baba wethu longcwele sifane nawe siphile emhlabeni sibe tinceku baba wethu nesiyawuseva lo mhlaba live babe libone babe kukholwa emtimeni babe letibetima siyabonga moya longcwele kaNkulunkulu ngithi laba nkosi siphakamise tandla phambi kwakho moya ongcwele wena ubona tandla thina sibona tandla wena ubona lingephakathi lethu silungisise moya ongcwele kaNkulunkulu nelibandla lakho Nkosi lelivile siyalithandazela egameni likaJesu lihlale Nkosi linaloyo mqondo lomuhle uNkulunkulu wethu longcwele wekwehla thatha isimo senceku siyabonga ke moya ongcwele kaNkulunkulu nceku yakho babe lophefumule ngayo nanamuhla emini ngiyathandaza egameni likaJesu ifihle babe inemndeni inebantwana ineproperty nako konke yivalele babe manxebeni akho sitha asiwafuni amameseji lafana nalawa ngoba alemukisa abazalwane kuthi bene inthando yaNkulunkulu ibasusa babe kufeni ibayise ekuphileni siyabonga moya longcwele kaNkulunkulu ngithi laba siyavuma babe kwentiwa kabusha tshela Jeremiya lelenye langothi akehle aye ekhaya lembumbi lithi wehla Jeremiya nakafika wabukela wabona umbumbi abumba imbhida esondveni lithi livi lakho nkosi wena wabe seluyabhidlika lolu dziwo waluqalela phansi sentiwa loko moya longcwele nanamuhla siqalelwa phansi moya longcwele ngoba sihambe saphakama sihambe sahambela etulu moya longcwele kanti ufuna sibe phansi sibe timathi tabo bonke sibe tisebenti tabo bonke siyabonga ke moya ongcwele kaNkulunkulu ivikele baba uyifihle emanxebeni akho wendele babe kuhle bekubatshata kwelibitho lakho libito la Jesu Kristu inkosi yethu manje kuze kube phakathe babe siyabonga.